Siphinde sibuke futhi ukuthi ngenkathi unina umntwana esamkhulela umntwana esavundlile okhalweni lakhe wenza njani ukuze lo mntwana ezathi membeletha bese abe yilento afisa ukuthi yena abe yiyo. Zimbi weyintsele yazishiya kwi-channel yethu entsha Injulalwazi. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa umshana wakofuze Fulelo Mashiya Mahla ngathi azoshumayela. Bafowethu nodadewethu anginemukele ngiyacela ukuthi ni press button lelibovu elibhaliwe ukuthi subscribe ni subscribe kwi-channel yethu entsha Injulalwazi. Lena ke bafowethu ingane yempunga yesintu TV ila sofundisa khona abantu la sizobacathulisa khona abantu. Abantu abaningi babe nezinkulumo zokuthi impunga yesintu la kwimpunga yesintu TV sike sizwe impela ukuthi into ozikhulumayo ukhuluma izinto ezijulile kakhulu kodwa thina sikhulanga ngesintu. Kunezinto eziningi uthola ukuthi siyazidinga siyacela ukuthi uqale nathi phansi usicathulise. Sabe ke sesithatha isinqumo sokuthi sibe nawo le channel la sithi khona Injulalwazi la sofaka khona ama playlist azo zonke izihloko esizobe sizithinta. Kule channel ke bafowethu sizobuka nje impilo yomuntu engakazala esazozalwa. Soqala lapho lesoqala khona. Impilo yomuntu soyibuka kusahlangana ubaba wakhe nomama wakhe beshelana. Uma beshelana ubaba wakhe nomama wakhe kwaze kwafika isikhathi sokuthi baqomana. Uma sebeqomene bese siyabuka ukuthi balobolene abalobolananga bavele bahlangana kwabe sekuvela umntwana. Uma umntwana esasesiswini asukushiya nako lokho ukuthi kuze lo mntwana avikeleke okesiswini kunina yini ekufanele ukuthi yenzeke. Siphinde sibuke futhi ukuthi ngenkathi unina umntwana esamkhulela umntwana esavundlile okhalweni lakhe wenza njani ukuze lo mntwana ezathi membeletha bese abe yilento afisa ukuthi yena abe yiyo. Uma umntwana esezelwe wethiwa igama sizophinde futhi sichaze ukuthi umntwana uma umethi igama yini nani ebukwayo wethiwa kanjani umntwana igama. Ngoba kule nkathi yanamuhla uthola ukuthi izingane siyazizala bese siyazetha nje amagama ngendlela yethu nangendlela esithanda ngayo esingasho kodwa ukuthi iyiphutha. Uma umntwana esethiwa igama kuba khona ezinye zezinto eziyimkhuba ezenziwayo enganeni ngenkathi sasanda kuzala ukuze lengane izokwazi ukuthi mayikhula ikhule kahle ikhule ivikelekile nasemoyeni emibi. Umuntu ke bafowethu ukuze akhule kahle izinto zakhe zihambe kahle kuke kufanele ukuthi wonke amasiko adingakalayo phezulu kwempilo yakhe kube ukuthi ayakwazi ukuthi agcineke. La ke ku-channel yethu bafowethu siwachaza wonke ukuthi umntwana makwenzeka nje empilweni yakhe wokwazi nomzali ukuthi lo mntwana usedinga isiko. Sekukhuluma abantu abadala sizofundisana lapho ukuze ingane sizizele sizokwazi ukuthi siziqaphele ingathi ingane isindala bese kube ukuthi ke manje nakhona izinto ezikhalelekayo ekwakufanele ingane zigcinwe isencane isakhula. Uzokhumbula ukuthi kunomehluko ukugcinela umuntu isiko esalapho kuleso sigaba lesi sidinga isiko nokugcina isiko sekugcinwa icala uthola ukuthi lo muntu akasekho kuleso sigaba usekwesinye isigaba kufanele ngabe kugcinwa lelo siko laleso sigaba kodwa manje sekubuyelwe emuva. Yingakho ke bafowethu kukhona le channel esihloko sithi Injulalwazi ngoba sizobuka impilo yomuntu ukuze impilo yakhe izothi umeyiphila ayiphile azikahle nako ukuthi azikho izinto ezikhalelekayo ngokwasemsamo nangokwasethongweni. Ngoba uzokhumbula phela ukuthi umuntu akusiyena omuntu kodwa umuntu ungowethongo. Umuntu akuyena walo amzalayo kodwa umuntu owethongo umzali woqobo umzali oyithongo. Uzokhumbula ke nawo ukuthi umuntu okanye ingane akusiyona yakho wena mzali oyizala ngokwenyama kodwa ingane eyethongo. Yingakho ke kubalekile ukuthi zonke izinto zenziwe ngendlela efanele. Kule channel ke bafowethu ke sizokuchaza konke ukuthi ngenkathi unina umntwana esakhulelwe yiziphi izinto ekufanele ukuthi azenze.
ngoba siyachushisana siyakhulisana uzokhumbula ukuthi ogogo bethu nomkhulu bethu asisenabo sebandulela kwelamathongo abasekho abantu othola ukuthi bayakwazi ukuthi baseluleke ngezinto eziyinsila yethu thina abantu abampisholo impilo yomuntu ke bafethu soyibuka nje kusukela ekuqaleni kuze kofika isikhathi sokuthi umuntu uyacaca okanye uyagcacelwa kuze kofika ukufa ukuthi umuntu kuma ke esedlulile emhlabeni kwenzakalani imiphi futhi imisebenzi azokwazi ukuthi mesedlulile emhlabeni angaze ayidinge kodwa kube ukuthi uyenzelwa yona ngiyacela ke bafowethu ukuthi ni subscribe la ku channel lethu Injulalwazi na kwimpunga yesithu TV futhi niqhubeke ni subscribe bafowethu ngoba la kwinjulalwazi siza nento ehlukile kodwa encike kakhulu esintwini kanjalo nasempilweni yomuntu uzokhumbula ukuthi sonke sizele siyazidinga izinto ezizokwazi ukuthi zisichushise ukuthi izingane zethu ngokwesintu sizikhulisa kanjani ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke ni subscribe nithathe lo mfanekiso oqoshiwe nodlulisele kwabanye abantu ningakhohlwa phela nokuthenga incwadi zempunga yesintu sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe kanjalo nencwadi esihloko sithi indlela yesintu mazithi nje 25 kulenyanga bafowethu iyobe isikhona na kanjani ngiyabonga nakubona bonke ke bafowethu esebeyithengile lencwadi bakwazi ukuthi basibekezelele uma sibabikela ukuthi inkampani yethu yabhekana nenselelo ezithile siyacela ukuthi balinde nangempela balinda bangaba nayo inkinga sizomthumelela bafowethu nalabo abaphesheya kwezilwandle siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi niweseke umsebenzi wempunga yesintu iyothi phela lenyanga incwadi zenu sobe sesizithumela siyabonga kakhulu